Okay, sibonga ukuvakashela wena Mr. Dad kusho uyethu namhlanje. Yebo bhuti. So bese sicela ukubuza ukuthi njengoba kuyinyanga yothando, umuntu wakho uzomenzelani? Nothing. Okay? No, because our love, it is not controlled by a calendar or a certain date. Okay. Every month and every day, she is special to me. Yeah. Yabo. Yeah, because we cannot wait for a certain date or a certain month to show how much we appreciate or truly love each other. Uyangizwa kahle? Yeah. Okay, mina Valentine mina ngazi ukuthi inyanga. Yeah, inyanga yabantu inyanga. Okay, ngicela ukubuza uqala Valentine's Day.